uJesu Kristu uyinkosi. Sibheka number 60 mhlambe sisho number 3 kuphela. Ngimkhumbula Jesu umhlengi, ngimkhumbula malanga onke, ngihuba ngihambe endleleni, ihubo lezinsuku zonke, hlengiwe, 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 hlengiwe ngegazi lemvana, hlengiwe, hlengiwe, senziwe sengaba ngumntwana. Ngibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Imemezelo ke bese ngingazisho kubantu bengakwazi ngizange ukufika enkonzweni namhlanje nezathu zakhona. Ngicela ke sibheke incwadi kaJeremiya isahluko 18 siqale lapha ku verse number 1. Siqale ku verse 1 siye ku 4 bese sifunda verse number 6. Indaba le esijwayele ishabaningi bethu uma kungithina sonke siyayazi le ndaba. Esihloko sakhona ngesizulu kuthiwa umbumbi. Mase sifundileke lapho ngizocela umama uLuke ukuthi siphulekele le izwi mase ngifundile. uJeremiya 18 yebo uJeremiya 18 siqale lapha ku verse number 1 kuya ku verse 4 bese seqele ku verse number 6. uJesu Kristu uyinkosi. Kuthiwa ke lapha izwi elafika kuJeremiya livela kuJehova lithi, suka wehlele endlini yombumbi, ngikuzwise khona amazwi ami. Ngehlela endlini yombumbi, bheka wasebenza umsebenzi wakhe esondweni lokubumba. Kepha isitsha asenza ngebumba sonakala esandleni sombumbi, wabuye wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba asenze. Verse 6. Bengingenze kini nandlu kaIsrayeli njengalombumbi na? Usho uJehova, bhekani, njengebumba esandleni sombumbi, ninjalo esandleni sami ndlu kaIsrayeli. Esandleni nina ndlu kaIsrayeli. Cela ugogo sikhulekele. Babonwele babonamandla bonke. Izwi lakho liphilile, izwi lakho liyaphila, linamandla, liyasondla. Izwi lakho Nkosi liyahlukanisa izinto zenhliziyo, lihlukanise umkanja, lethando, lihlukanise konke okubi oyingcwele. Uyasakha ngalo, uyasiqondisa njengamadoda siqondise endlini. Nasekuseni Nkosi inceku yakho seyimile phambi kwethu, siyayazi sijwayele, kepha izwi lakho linamandla kunalo. Phinda Nkosi ukhulume babothola amandla. Wena unamandla, wena wembethe amandla njengengubo. Khuluma Nkosi, izwi lakho likukhanya ezinyaweni zethu. Moya ngcwele bahamba ngalo abasoze bahambe kumnyameni. Awukuphinde Nkosi nasekuseni namhlanje ukhulume nathi ngezwi lakho, siqondise endleleni, ngoba wena ungumbumbi wethu. Sibumbe Nkosi nasekuseni ngezwi lakho, usiqondise uNkulunkulu wethu onamandla. Sithembe wena Nkosi konke ukwenza kwethu. Asizithembanga thina ngoba sazi lutho. Singabantwana bakho, singumsebenzi
ngezandla zakho. Khuluma Nkosi engathi uyaqala kule ndawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Igama elinamandla lingaphezulu kwamagama onke. Nkosi siyabonga ngoba igama lakho Nkosi yami linamandla. Wathiya izinto zonke ezingalikho emhlabeni wazibiza ngamagama. Uthume indoda engu-Adamu yazibiza zonke zabizwa namandla zabizwa ngalo magama. Moya wengcwele siyabonga ke Nkosi. Phinda Nkosi ukhuluke ngoKristu Nkosi yethu uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake sibonge, siyabonga kakhulu nangomkhuleko. Ngiyazi ukuthi size la, size kuNkulunkulu. Asizanga kumuntu. Njengalokhu ke sesifundile, ivesi lokuqala sithola ukuthi kwaba yizwi elafika kuJeremiah. Lelizwi leli lalivela kuNkulunkulu. Lalingaveli kumuntu, lalingaveli engqondweni yakhe, lalingaveli kumprofeti, kodwa lalivela kuNkulunkulu. Ngoba sebebakhona phela nabaprofeti bamanga. Lelizwi lapha kuvesi 2 sesiyalizwa ukuthi lalithini kuJeremiah. Lelizwi leli lithi suka wehlele endlini yombumbi ngikuzwise khona amazwi ami. So lelizwi belimsusa lapho kade ehlezi khona, noma emikhona, noma elele khona, noma bekuyikuphi lapho ekhona. La owayekhona wasuswa yizwi likaNkulunkulu. Amen. Akasuswanga umuntu, akasuswanga ingqondo yakhe, akasuswanga inkanuko yakhe, akasuswanga ngenye into noma mhlawumbe esuswa ukuthi kunento ayibonayo inhle ekufanele aye kuyona. Akubanga ngumbono wakhe nomcabango wakhe ukusuka la ayihlezi khona, kodwa wasuka ngenxa yezwi likaNkulunkulu ukuthi ilona elathi suka. Uma usuka la ukhona kusho ukuthi wayehlezi endaweni ephezulu, ngoba kuthiwa makehlele endaweni yombumbi. Kuthiwa wehlele endlini yombumbi. Kusho ukuthi uyasuka la uya kumbumbi, umbumbi usendlini, wena kuzongena endlini yakhe. Awuzufika uhlale ngaphandle, kodwa uzongena ngaphakathi endlini yombumbi. Lapha kuvesi 6 kuthiwe bengingenze yini njengalombumbi na. Okuwukuthi bekungeke kwenzeka yini ukuthi thina singene endlini kaNkulunkulu, yena engumbumbi owasibumbayo. Siyakuthola lokho kuGenesis sahluko 2 siyacaciselwa lapho ukuthi uNkulunkulu wasibumba kanjani. Siyathola lapho ukuthi kuGenesis 1 verse 26 sitshela ukuthi uNkulunkulu wathi masenze abantu babe ngumfanisi wethu basifuze. Kodwa lapho kuchapter 2 sithola ukuthi umuntu ukuze abunjwe, uNkulunkulu wayemenzile engumoya, kodwa ukuze abunjwe into aqale wayenza uNkulunkulu waqale wanisela umhlaba. Okuwukuthi bekudinga ukuthi akube manzi ngoba siwubumba, ngoba umbumbi akakwazi ukusebenzisa ubumba akhe lesi sitsha afuna ukusenza ngobumba olomileyo. Ngakho uNkulunkulu ke usitshela lokho ukuthi emva kokuthi ke selinisile izulu wayeseyambumba umuntu. Emva kokuthi sembumbile wayese etshala ingadi. Okuwukuthi lo mhlaba wamanziselwa ukuthi kwakhe kumuntu. Sisazogxila lapho, kodwa ke isiqhubeke nendaba ukuthi uthi ngikuzwise khona amazwi ami. Indlu le yombumbi kusho ukuthi izwi leli alizwayo
elokuthi akasuke la ikhona ngoba bakhona abantu abalizwile izwi elithi suka la ukhona. Hey Nkosi. Ngoba ngifuna ukuyokubeka endaweni la uzozwa khona izwi lami. Ngoba le ndawo kuyona akuyona indawo engizokhuluma nawe ukuyona. Ngikhulumela ukuthi suka la. Yikho ngikhuluma kuwena kodwa kunendawo engifuna ukuthi ube kuyona ozothi uma usufike kuyona bese ngiyakhuluma. Okukuthi kuneyindawo uNkulunkulu angeke akhulume kuzona uhlezi kuzona. Kusho ukuthi kumele wazi ukuthi la ngikhona indawo kaNkulunkulu yini, indlu kaNkulunkulu yini engumbumbi la ezongibumba khona bese ngizokhuluma kwakhe, ngizwe izwi lakhe. Ngoba uthi ngikuzwise khona amazwi ami. Make you understand. Kusho ukuthi ezinye izinto uNkulunkulu mhlambe angayikhuluma kodwa mawungekho endaweni yakhe ngokuyiqonda. Ngeke uzi understand ukuthi leli sulu lithi ngikuzwise kube ngazi ukuthi uzwa nje kuphela ngeindlebe kodwa ukuthi uliqonde izwi likaNkulunkulu. Ngesingisi likubeka ngaleyo ndlela. Okukuthi ukuzuliqonde number 1 uqale walizwa ngendlebe. Okwesibili waliqonda. Ngeke uliqonde uNkulunkulu engakuvulanga ingqondo yakho ukuthi uliqonde. iBhayibheli lisitshela kanjalo lapha encwadini kaLuka ukuthi abafundi bakhe abazange bamqonde ngesikhathi beyeMaus ukuthi bahamba noJesu nenkosi uJesu. Baze bayongena lapha kade kumele bangene khona kodwa kusalayo ukuthi noma kodwa into abayenza ukuthi bamncengisise ukuthi makahlali makangeni nabo ngoba bemesabela ukuthi kuyahlwa indlela ehambayo ngasuke ibe yinde ngoba bengabona ukuthi bahamba nokukhanya iqobo lwakho. Manje bebezibona behamba nomuntu benovalo ukuthi mayehamba le ndlela ebusuku angasahlangana nezinkinga. Base beyamncenga ukuthi ngenxa ukuthi kuyahlwa sicela ukuthi uhlale naye. Yabona umuso wenzela omunye umuntu ukuthi ubuyela kwena kanjani. Laba bantu bancenga umuntu abangamazi buka sengathi abambuzanga negama. Yi-stranger lesabahamba naso kodwa sebeyamncenga besabela impilo yakhe bathi hayi hlala nathi ngoba kuyahlwa. Wahlala naye. Mangabe sezambula kubona bathi hawu kanti besingashisekele yini uNkulunkulu ukuthi singaqondi ukuthi sihamba nobani. Emva kwalokho sithola inkosi isibavula ingqondo ukuba baqonde imbhalo. Ngobani bebesendaweni eright, endaweni enombumbi phakathi. Yileyo ndawo ke sidinga ukuba kuyona. Mhlawumbe uNkulunkulu akakhulumi kuwe nje ingoba usendaweni engenaye umbumbi phakathi. Lo owambumba umuntu wamdala umuntu. Umubheka indaba kaMose. uMose ukhulela eGibhithe. uNkulunkulu uyamfihla eGibhithe ukuthi noma kubulawa ontanga yakhe kodwa yena angafi. Njengenkosi uJesu kwabulawa ontanga yayo kodwa yena angafi ngoba uNkulunkulu ayifihla. Ngoba uNkulunkulu mayefuna ukusebenza ngomuntu umuntu uyamfihla. Amfihle ingozini, amfihle inkingeni, isitha sidideke singathi usale kanjani. Sithi bese sithi siyaqeda ngawe kodwa lutho kungenzeki ngoba ungowecebo likaJehova. Ungowecebo likaNkulunkulu uthi uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngawe. Ulapha nje namhlanje mhlawumbe uNkulunkulu ingoba efuna ukusebenza ngawe ukufihlile kuzona zonke izinto obubhekene nazo. Ubabonile abanye abazalwane bewa ngapha nangapha. Abanye bazi bafela ezonweni zabo kodwa uNkulunkulu ufihlile. Njengoba bese kufihlile endlini nje udinga ukulalela iphimbo lakhe lithi yehlele endlini yombumbi. Yileyo ndawo ke uNkulunkulu akubizela kuyona afuna ukuthi yehlela kuyona ukuze uliqonde ulizwe izwi lakhe ngoba mawungekho kuleyo ndawo ngeke ulizwe. Manje bengisasendabeni kaMose ukuthi uMose wahlala eGibhithe. uMose ubebizelwe ukuthi akhulule abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. uMose wazazi ukuthi yena ungumHebheru nakuba ekhula sengazi ukuthi ungowaseGibhithe ebukhosini baseGibhithe kodwa yena uqobo lwakhe ungumHebheru. Igazi lakhe uyazi ukuthi
lingumHebheru. Ngoba noma sila emhlabeni sizelwe ngegazi lenkosi uJesu Kristu. Kumele sizazi ukuthi noma sisemhlabeni kodwa thina singaba sezulwini. uMose eyazi imfihlakalo asizwa uNkulunkulu ekhuluma noMose. Inkinga ukuthi uMose ubeseGibhithe. Ubedalelwe khona ukuthi ayokhulula abantu eGibhithe, kodwa asizwe uNkulunkulu ekhuluma noMose. Kwaze kwabiza ukuthi uMose akahlangane nezinkinga ezimkhiphe eGibhithe. Mhlawumbe uNkulunkulu wake wakhuluma noMose ukuthi Mose phuma eGibhithe, kodwa indawo bekuyona uMose bengena kuliqonda izwi likaNkulunkulu. Kwadinga ukuthi kube yizimo ezimkhiphe eGibhithe ngoba bonke ngizofa phela la. Into ezongisiza la ukuthi angiphume. Waphuma wabalekela ezweni lakwaMidiyani uma ngikhumbula kahle. Mayefika khona welusa izimvu zikamkho wakhe, wathola unkosikazi emtholela ngaphandle ayi eGibhithe. Welusa izimvu zikamkho wakhe, uthe esesentabeni wakhuluma ekhuluma noMose. Ngoba kushuthi leyo ndawo uMose kumele abe kuyona, ngoba uthi mayeqala ebona uMose lesihlahla esivuthayo singapheli emangazwa yiso, useyasondela kusona. uNkulunkulu wathi manaka Mose, into yokuqala kumele uyenze khumula imbadada ngoba umhlabathi omikuwona ungcwele. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kufanele sibe sendaweni engcwele ukuze siqonde izwi likaNkulunkulu. Yileyo ndawo uNkulunkulu asibizele kuyona. Yileyo ndlu yombumbi njengoba uNkulunkulu engumbumbi. uMose wasondela kumbumbi ukuze uNkulunkulu akhulume, bese uMose alizwe izwi likaNkulunkulu, aqonde ukuthi sekukhuluma uNkulunkulu manje. Ngobani? Usesendlini yombumbi. Bese sephuzweni lombumbi. Kunama examples la amaningana, kodwa ake ngiwashiye ngoba ngibona isikhathi. Mhlambe le example kaMose yokuthi uNkulunkulu ukhuluma kumuntu makwenze njani, nokuthi umuntu ulizwa iphimbo likaNkulunkulu makwenze njani. Ngesikhathi inkosi uJesu izivule ingqondo zabo ukuthi ziqonde izwi lakhe, ngikholwa ukuthi ibisiyile kuBaba uNkulunkulu, ngoba ngesikhathi ikhuluma ivuka ethuneni, uMaria Magdalena esondela kuyona ithi, Nkosi ungangithibi ngoba angikakayi kuBaba. Mayesefike kuBaba webuya waya kwabakhe. Hayi mayesebuya ukuyela kwabakhe, akabuyelanga kwabanye abantu. Namanje mayesebuya ezolanda ibandla lakhe uzobuyela kwabakhe. Uzothatha abangabakhe. Elithi izwi akusibo bonke abathi Inkosi Inkosi akabona umbuso wezulu, kodwa yilo owenza intando kaBaba osezulwini. Izwi likaNkulunkulu ke noma lingabakhona ngeke uliqonde ubungekho endaweni right. Sekuwumsibonelo sesibili ke lesi esomuntu ongalizwanga noma abantu abangaliqondanga izwi likaNkulunkulu kodwa libe liphambi kwabo. Abafarisi labo, abefundisi labo ekade belishumayela ivangeli, belishumayela inkinga yabo bebengekho endaweni right. Uma ubheka kuMateyu 16, inkosi uJesu iyabuza abafundi bakhe ukuthi abantu bathi ngingubani. Sebeyachaza ukuthi hayi abanye bathi ungomunye abaprofeti, abanye uJeremiya, abanye uEliya. Uthi ke nina ke nithi ngubani? Usethi ke uPetru, wena
unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Ithi inkosi lokho awukwembulelwanga inyama negazi wePetro, kodwa ukembulelwe nguNkulunkulu. Ngobani? Kusho ukuthi uPetro ubesendaweni eright, wembulelwa nje nguNkulunkulu ubesendaweni eright, not only physically but spiritually. Yeah. Why ngithi spiritually also? Uma ubheka kuJohn 6 lapho inkosi ikhuluma ngokuthi iyisinkwa sokuphila, ithi ehlane balidla imana elivela ezulwini kodwa bafa, kodwa odla inyama yami aphuza igazi lami athi unokuphila okuphakade. Behluleka ukuyiqonda leyo ndaba, kodwa bebenoJesu. Ngesikhathi inkosi uJesu lapha kuMateyu 16 ikhuluma nabo, kuzwakala sengazuthi ithi ngaleso sikhathi beyinabafundi bakhe uJesu, kodwa la bekungesibo bodwa abafundi bakhe. Uma ukuthi babekhona, yebo babekhona, kodwa kwakunabaFarisi nabanye abantu. Kuleyo position ababekuyona abaFarisi abaqondanga umbhalo, abaqondanga ukuthi mayekhuluma ngesinkwa ukhuluma ngani. Bathi bona mayithi uyisinkwa esivele ezulwini, bathi bona siyamazi lo ubaba wakhe akusiyena yini uJosefa, ngoba abafundanga imbhalo ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ophilayo. Noma beyifundile imbhalo bebengabafundisi nababhali, kodwa abayiqondanga imbhalo ukuthi inkosi uJesu ubaba wayo bekungesiyona uJosefa. uJosefa siyathola izwi likaNkulunkulu ukuthi noma bethembisile waze washada noMaria, kodwa akamazanga umkakhe kwaze kwaba ukuthi inkosi uJesu yazalwa. Hayi wazibamba njengensizwa kodwa beshadile, kodwa kunezinsizwa ezihluleka ukuyibamba zingashadile. Ngoba uJosefa eneshadile impela wayibamba, waphila njengensizwa. AbaFarisi abayiqondanga indaba bambuka njengomuntu, bathi hayi lo muntu lona babakhe siyamazi, okuwukuthi abayazi inkosi uJesu. Yikho inkosi uJesu yabuza ukuthi nina-ke nithi ngibani, ngoba yayifuna ukwazi ukuthi kahle kahle labantu abamlandelayo bayamazi yini. Ngoba umntwana kaNkulunkulu kumele ayazi inkosi yakhe, amazi uNkulunkulu wakhe, amazi ubaba wakhe. Yikho iBhayibheli silifunda usuku nosuku, ngoba sifuna ukumazi, sikhule ekumazini. Yilento efunwa inkosi uJesu, ngoba uma singakhuli ekumazini angeke asembulele ukuthi siqonde imibhalo singayifundanga. Kusho ukuthi laba bantu ukuze bayiqonde imibhalo nje yingoba bebeyifundile, kwase kufika isikhathi la behleze endaweni noma endlini yombumbi, kwase ima umbumbi ebenza noma inkosi uJesu benza ukuthi bayiqonde imibhalo. Inkosi yabenza ukuthi noma yabenza ukuthi baqonde imibhalo. Yikho ke inkosi ethi ke ngikuzwise khona amazwi ami, noma ngikwenza ukuthi uqonde amazwi ami uma usukhona. Kusho ukuthi uJeremiya lo noma bekungumprofeti, uma bengehlelanga kule ndawo yombumbi, hayi bengakalizwi izwi likaNkulunkulu. And guess ukuthi bekuzokwenzakala noma engalizwi izwi likaNkulunkulu, bekuzoqala kufika iphimbo likaSathane lifike futhi kube ngazuthi likaNkulunkulu, mhlawumbe acabanga likaNkulunkulu yasengelika Sathane. Ngakho bekubalekile ukuthi alizwe, aliqonde, alenze lelizwi elithi suka la uhlezi khona uye endlini yombumbi, lapho ngiyakukhombisa khona noma lapho ngiyakuzwisa khona izwi lami. Njengamanje lelizwi engilikhulumayo lisimple for wena, ngothi indawo ngizokubeka kuyona ngeke libe simple ukuthi lizwe noma ubani. Yikho inkosi uJesu naye futhi uIsaya uprofetile ukuthi laba bantu futhi nakuyo Hezekeli kwakhuluma le inkosi uNkulunkulu ukuthi laba bantu banezindlebe kodwa bezwa. Hayi ngoba kukhona ukuthi ube nezindlebe kodwa ungezwa, kukhona ukuthi ulifunde iBhayibheli kodwa ungalizwa. Awulizwa njengoba awukho endaweni right,
awukho la uNkulunkulu ekufuna khona. Sekumele manje ukhale kuNkulunkulu ukhuleke ukuthi yini ngingalizwi izwi lakho, yiphi le ndawo ngifuna ngibe kuyona ukuze ngilizwe izwi lakho. Hayi bafakazile abantwana bakaNkulunkulu ukuthi bamkhalela uNkulunkulu ngoba bebona ukuthi la kade bekhona bebengamuzwa, belingekho izwi lakhe kuleyo ndawo, ngoba into ebalekile izwi lakhe. Ngoba mayeqala nje edala izulu nomhlaba, simthole edala izulu nomhlaba ngezwi. Nawe uzokwakheka ube ngumntwana kaNkulunkulu ngezwi likaNkulunkulu. Manke wavumela izwi likaSathane, uzokungena esikhogweni ngezwi likaSathane. uAdam noEva bangena esonweni ngezwi likaSathane, kodwa thina singena ebungcweleni ngezwi likaBaba uNkulunkulu. Lapha kuverse 63 kuJohn chapter 6, inkosi ithini? Seniphilisiwe ngezwi engilikhulume kini, ngoba izwi engilikhulume kini lingumoya. Umoya uyaphilisa, kodwa inyama ayisizi lutho. Hayi ayisizi lutho inyama, izwi likaNkulunkulu eliphilisayo. Athi uPetru senihlanjululiwe ngezwi enilifundile, ngoba izwi liyasihlambulula, izwi lingamanzi. Ithi inkosi uJesu uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Uma ungaya endaweni la uzolizwa khona izwi likaNkulunkulu angeke ubone umbuso kaNkulunkulu, ngoba iBhayibheli leli uNkulunkulu lenze ngabomu ukuthi kube nendawo ezikhulu zokuthi ungalizwa, ukuze wehlele endaweni yakhe lapha ekhona, ukuze umfune, ngoba kuyizwi lakhe lisho ukuthi ngifuneni ngisanokuthola, ningibize ngiseseduze, omubi ashiye indlela yakhe embi. Inhloso kaNkulunkulu ukuthi ezinye indawo zingezwakali kalula, yingoba ufuna ukuthi simfune. Abanye ke bayathanda ukuthi ba-interpret iBhayibheli, abanye bayathanda ukuthi bathi hayi lokhu kuchaza ukuthi. Inkinga yami enginayo ngokuchazwa komuntu echaza iBhayibheli iyodwa, ukuthi uma wena uzoyichaza uthi hayi lapho uNkulunkulu beqonda ukuthi, uzongiphikisa yini mina mangisho into ephambene nalesho wena? Inkinga yami kilapho, yikho ngithanda njengalokho sifundiswa kakhulu bamapostoli ukuthi izwi ngezwi esikukhulumayo sikususela ezwini, asikususela engqondweni sithi hayi bekuchaza ukuthi, kanti sesiqamba amanga sesiyanezezela eBhayibhelini. Incwadi yesambulo yasixwayisa ngalokho, Sambulo 22 ayiyasixwayisa ukuthi makwenezezele uNkulunkulu uzonezezela inhlupheko ezilotshiwe. Kusho ukuthi phezu kwalezi inhlupheko ezilotshiwe uzophinda nezezeleke kuyena, uzo-eda kuzona. Shutho kwakho ukuhlupheka kuzoba kukhulu kakhulu, uzokwenezezela ngoba unezezele ezwini likaNkulunkulu. U-eda okungokwakho noma u-eda ukaSathane, noma ususa futhi uzosuswa ekuphileni okungunaphakade. Uma ususa la ezwini kuneyindawo eyikhethayo, ngobani? La sifunde khona kuthiwa asehlele endlini yombubi, khona lapho sizozwa izwi likaNkulunkulu, sizoliqonda. Njengoba sihlangene la, ngiyakholwa ukuthi sonke siyawafunda amaBhayibheli emakhaya, kodwa kunezinto esizifunda uma sesihlangene. Kunezinto engizifunda mina ngikhuluma lapha mkwenu, kunezinto ezingithintile ngikhuluma ngaze ngabona kusho ukuthi fanele ngikiyeke lokho ngoba nami bengakuplananga nhlobo kunye. Ngikuzwe sekuphuma emlonyeni wami, okuyinto engihlale ngiyikhulekela leyo ukuthi uNkulunkulu afake amazwi akhe emlonyeni wami, ukuze nami ngikhulume lento esuka kuyena hayi esuka kimi. Cha ngingaba nezikhathi zokuthi kufanele ngishintshelana la, kusho ukuthi manje ngaphenduka, kodwa futhi uNkulunkulu ukhulume ngalo mlomo wami. Ngasizakala mina uqobo lwami, ngobani bekumele nami ngehlele endlini yombumbu ukuze ngiwaqonde amazwi, ngiwaqonde ngiwezwe amazwi kaNkulunkulu, amazwi akhe. Akusachaza lapha kuverse 3 uJema uthi ngehlele endlini
yombumbi. Bheka wayesebenza umsebenzi wakhe esondweni lokubumba. Mayifika la endlini yombumbi uJeremiah, ufika la umbumbi ubhizi wenza umsebenzi wakhe. Angazi noma uyawenza nokho umsebenzi uNkulunkulu akubizele wona na. Haya umbumbi ubengayenza eminye imisebenzi. Ubesenza umsebenzi wakhe kanjalo futhi ukuza kubone lokho ukuthi umbumbi wenza umsebenzi wakhe. Yingoba uJeremiah ulilalela ilizwi likaNkulunkulu wehlela kulendlu yombumbi. Verse 4, kepha isitsha asenza ngebumba sonakala esandleni sombumbi. Wabuye wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba asenze. La umbumbi ufika uJeremiah uyasenza lesitsha. Hey Salima, akwangaba ilento kade ifuna. Njengalokho uNkulunkulu wadala uAdam noEva. Emdalela ukuthi aphile ukuphila okungunaphakade. noAdam noEva noma nathi ke sona sikuAdam noEva. Hey wabona uNkulunkulu ukuthi ake ngiqale kahle kabusha lento. Wathuma indodana yakhe ke manje. Ukuthi ake kwehle yona ke manje ibe uAdam wesibili. Ukuze kuzobunjwa inkosi uJesu ngaphakathi kwethu. Ngoba ukuzibunjwa kumele sibe sendlini yombumbi. Ukuze kubunjwe lo muntu ngaphakathi kwethu kumele sibe sendlini yombumbi. Verse 6. Bengingenze kinina ndlu kaIsrayeli njengalombumbi na? Usho uJehova. Bhekani njengebumba esandleni sombumbi, ninjalo esandleni sami nina ndlu kaIsrayeli. Nanga amazwi kaNkulunkulu awashoyo ke awakhulumayo ayizowenza ukuthi awezwe uJeremiah number 1, number 2 awaqonde. Kuyilamazwi njengoba elotshwe la alotshelwe nathi futhi bekungesela uJeremiah kuphela. Yikho eqaleni ngeke ngiveza sengazuthi kuthiwa masehlele endlini yombumbi. Ngoba ukuze siwezwe lamazwi ayingasho kuJeremiah kuphela kodwa ayesho kithini. Useyakhuluma futhi manje into uNkulunkulu ukuthi yena. Bhekani njengebumba esandleni sombumbi. Njengebumba ninjalo esandleni sami ndlu kaIsrayeli. Umbumbi ngeke ngakuveza ekuqaleni ukuthi akasebenzisi ubumba olumileyo. Umbumbi kudinga ukuthi liqale limanziswe ubumba abese eyaqala yasebenza. Mhlambe yikho kwaqale kwafika uJohane uMbhapatisi ingakafika inkosi uJesu ukuzoqala ibumbe ibandla layo. Ukumanzisa noma ukuthambisa lolubumba ukuze lakheke. Manje ke masinjengaye sizwileke futhi ukuthi izwi likaNkulunkulu lingamanzi. Lisitshela kanjani iBhayibheli? Kusho ukuthi sidinga izwi likaNkulunkulu kuqala ukuze uNkulunkulu asibumbe. Ngoba wamisa imvula uNkulunkulu kuqala ukuze abumbe umuntu. Namanje wenisa izwi lakhe athi lapha encwadini kaIsaya izwi likaNkulunkulu alikubuya lilambada kodwa lehla njengemvula ukuze lwenze umsebenzi kube manzi bese kuvela izithelo. Ubumba kufanele liqale libe manzi ukuze kwakheke ishape bese kuthiwa nanzi iproduct enziwe ngalolu bumba. Nathi singenziwa sibe izitsha zikaNkulunkulu, iproduct kaNkulunkulu enziwe ngalolu bumba olungumzimba wethu. Uma sivumela izwi likaNkulunkulu ukuthi qala malisimanzise ukuthi umuntu makadle inyama kaJesu okuyizwi likaNkulunkulu azitike ngayo ukuze uNkulunkulu aqale ambumbe lo muntu kube yilento inkosi efuna ukuthi abe yiyona. Uma sibheka lapha ku 2 Timothy chapter 2 verse 20 and 21. Timothy wesibili isahluko 2 ku verse 20 and 21.
ku-1 khona verse 20, kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela, kodwa nezemithi nezebumba, ezinye ezihloniphekayo, ezinye ezingahloniphekiyo. Indlu kaNkulunkulu ke kukhona izitsha ezihloniphekayo endlini kaNkulunkulu, kube sekuba khona ezingahloniphekiyo. Kubuhlungu ke lokho. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto, ukuya kuba isitsha esihloniphekayo, esingcwelisiwe, esinosizo kumninindlu, esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. uNkulunkulu sibumbela ukuthi senze umsebenzi wonke omuhle. Yikho ezosizwisa izwi lakhe namhlanje, ukuthi bese thina siubumbe esandleni sakhe. Kodwa ubengenze yini njengalombumbi? Uyazi wenzeni lombumbi? Lombumbi uthema ibheka wabona lesitshe ngisenzile kuyona lento lebengingqondweni yami. Hayi wasibhidliza. Uthi uNkulunkulu bengesibhidlize yini? Ubengeyibhidlize yini intando yami nentando yakho? Ubengekubhidlize yini lokho engikufunayo kanti kuphambene nentando kaNkulunkulu? Ukuze aqale kabusha ngezwi lakhe, enze lesi sitsha esingcwelisiwe. Kodwa usenza kanjani? Lapha kuTimotheo 21 sithola ukuthi umuntu uma ezingcwelisa kulezo zinto, kusho ukuthi uma sifuna uNkulunkulu enze njengaloya mbumbi, sidinga ukuzingcwelisa, sidinga ukuzihlambulula, ukuze silungele umsebenzi wakhe omuhle. Yonke imisebenzi kaNkulunkulu emihle sizoyenza uma number 1 isibhidliziwe intando yakhe, kwabhidlizwa umina, kwabhidlizwa lento efuna intando yami, kwase kusala intando kaNkulunkulu. Ngikubhidliza kanjani lokho kuyintando yami? Ngokuvuma, ngizingcwelise kulezo zinto. Bese uNkulunkulu eqala esebenza njengoba sizwe ukuthi ngalokho, ngoba phela endlini kaNkulunkulu engcwele noma endlini enkulu kunezitsha ezihloniphekayo nezingahloniphekiyo. Kodwa manje ukuze ube isitsha esihloniphekayo esizosebenziseka kumninizo, qala kumele ukuthi ngidedele umbumbi ambhidlize, akubhidlize konke kwami, aqede ngami, aqede ngengqondo yami, isimo sengqondo yami siguqulwe ibe yintsha. Hayi ingqondo endala edlule, okwakudala kudlule, ubone ukuthi bheka okudala kudlulile sekuvela okusha, ngoba uNkulunkulu edala okusha. Le step sokuqala sokubhidlizwa qala, and ngizokukhombisa uNkulunkulu ukuthi ngiyavuma ukubhidlizwa ngokuthi ngizihlambulule, njengoba sizwa la ukuthi uma umuntu ezihlanza kulezo zinto, lezi zinto lezi ezenza ukuthi abe yiChrist, abe ububo liqinile, athi manje sisebenzisa umakhi livele libhidlike. Mhlambe kade uNkulunkulu wazama ukukusebenzisa kodwa uvele ubhidlike ngoba umile. Izwi likaNkulunkulu lingamanzi alikho, noma alikakangeni ligxile ngokwanele. Yikho ungabumbeki. Dingeka lelizwi ukuthi uthambele uNkulunkulu, bese uNkulunkulu ayibhidlize yonke into endala. Qale kabusha ivangeli. Bese ke bathiwa uya kuba isitsha esihloniphekayo mase ihlambululile phela. Once waqala lo muntu uba isihlambulula, siyaqala ke manje uba isitsha esihloniphekayo, isitsha esingcwele. And izitsha ezingcwele siyakhumbula eTestament eDala ukuthi bezitholakala kuphi? Etempelini, endlini kaNkulunkulu engcwele, esinosizo kumninindlu. Umninindlu bani? uNkulunkulu. Angithi kuthona maka endlini yombumbi
manje lesi sitsha lesi kufanele sibe usizo kumniniso. uNkulunkulu ngolunye ekhuluma noIsaya uthi siyakuthuma bani? Qalathi ngiyakuthuma kubani? Ngiyakuthuma bani? Ngubani oyakusiyela? Athi uIsaya mase ehlambululile. Ukusho lokho mase ehlambululile uthi thuma mina Nkosi. Nangu mina Nkosi. uNkulunkulu ufuna isitsha esisebenzisekayo phambi kwakhe, esihloniphekayo, esingcwelisiwe, ngoba masingangcwelisekanga asisebenziseki kuyena. Masingahlanjululwanga asingcweliswa. Bese kuthiwa ke esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Kusho ukuthi ngesikhathi kwakhiwa lesitsha, iyodwa injongo yokwakhiwa kwalesitsha ukuthi asilungele usuku nosuku umsebenzi wonke omuhle. Makunento enhle uNkulunkulu afuna ukuyenza, ukhona yini wena? U-available yini wena? Usuzingcwelisile yini to avail yourself for God to do every good thing that he wants to do? Mhlambe uNkulunkulu kunezinto angakwazi ukuzenza ngoba awukho available. Awukho available ukuthi akusebenzele wonke umsebenzi wakhe omuhle. Zi-avail mntwana kaNkulunkulu. Ziveze, athi uPaul umekhuluma noTimotheo, ziveze isisebenzi esithembekileyo, esilungele umsebenzi kaNkulunkulu nokusola nokuyala. Ngoba usuthembekile, uzushumele kuyisikhathi noma kungesona isikhathi. Noma usenkonzweni noma ukho enkonzweni, uyashumela ngobani? Wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Futhi ushumela ngobani? Ngoba ukulungele ukwenza umsebenzi wonke omuhle. Cha, uNkulunkulu mayefuna ukwenza into embi angeke akusebenzise, ngoba wena ulungele wonke umsebenzi omuhle. Kodwa mangaba usuka kuye, uyazi uNkulunkulu angakusebenzisela umsebenzi omubi kodwa futhi ubumuhle phambi kwakhe. Ngikushiso yini lokho? uAnaniya noSafira bebesenkonzweni beyingxenye yebandla, benza izinto ngenkohliso ngoba befuna ukunconywa, befuna ukubongwa nabo. uNkulunkulu wasebenza ngabo ukuthi abantu bamesaba uNkulunkulu ukuthi ababulale. Kodwa mina nawe sithola ithuba namhlanje ukuthi uma sehlele endlini yombumbi, sidinga ukumvumela ngokuthi siyihlambulule kulezo zinto ezimvimba ukuthi angasebenzisi. Lana kuthiwa lezo zinto azishiyo ngamagama, kodwa uma usubheka umphumela ukuthi umuntu uyihlambulule lezo zinto, sithola ukuthi umphumela wakho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu amsebenzile umsebenzi omuhle. Kusho ukuthi lezo zinto yizona zonke izinto ezidala ukuthi uNkulunkulu angakhulumi kuwe. Yizona zonke izinto ezidala ukuthi uNkulunkulu noma ekhuluma kuwe ungamuzwa. Izinto zonke ezidala ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukusebenzisa. Ngoba awukakazihlambululi, awukakazigizi kulezo zinto. Mhlawumbe usamangela ukuthi yini uNkulunkulu engakhulumi kimi. Mhlawumbe akukhulule kuzibuze makubiza ukuthi zile ukudla. Uzile ukudla uzibuze ukuthi uNkulunkulu yini ungakhulumi kimi noma yini ngingakuzwa. Kaningi abazalwane ngiyabona bayazile ukudla uma beneyinkinga zenyama. Kodwa mase kuyinkinga zomphefumulo, hayi cha. Umuntu uyawuthatha 21 days no 40 days ethanazela into ayibonayo, inkinga ayibonayo yenyama. Kanti mhlambe sekulate. Ngike ngakhulekela izingane zami la einsukwini. Kwangifikela nje ukuthi hayi ukuthi kuthiwa khona izinto eziklinya izingane zami cha. Kodwa ngiphawula ibehavior yazo ukuthi ayingithokozisi. And ngiyabona ukuthi sitha siyafuna ukungena. Kwabiza ukuthi angikhulekele.
kwaze kwaba ukuthi uNkulunkulu uyaconfirm ukuthi usezongenelela ke manje kusona. Ikhona bengiconsent ngawo kakhulu. uNkulunkulu usezongenelela. Hayi ukuthi bese ngiqale ngabona noma ngizizwe ukuthi ziyaqhinya ebusuku noma kwenza cha. Kodwa nje behavior iyodwa yangithusa yangikhathaza. Kwadinga ukuthi mangikhuleke kuNkulunkulu. Ngikhale kuNkulunkulu, ngikhalele lezi ingane. Ngoba zingumsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba uSathane mangaba uzoyisebenzisa lezi ingane ukuwisa mina uma ngingayikhulekeli. Uzoyisebenzisa against mina. So mangikhulekela angenzeli zona zodwa. Kodwa nami ngiyasizakala somehow. Ngobani? Ngoba ngifuna ubuso bukaNkulunkulu. Ukukhuleka nje mzalwane ingekho into oyibona yona ke lento enzenyama. Ukukhulekela nje ukufuna ubuso bukaNkulunkulu. Umfune uNkulunkulu. Uma kubiza ukuthi uthathe umkhosi omude umthathe. Ngoba ufunani okwasezulwini akwasemhlabeni. Amen. uDavide wakhuleka ngesikhathi esosoliwe onile wangena emkhosini. Ininive langena emkhosini selitshela ukuthi hey uzobhubha. Bekungesona ukuthi hayi mhlawumbe bakhulekela ukuthi hey nakho umuzi wami ubhubhile noma kwenzakala ini ngizohlala phi. Bangena emkhosini bengenela umbuso kaNkulunkulu. Usuka wongenela yini wena umbuso kaNkulunkulu emkhosini? Usuka wangena yini emkhosini uthi uNkulunkulu ngisahamba ngakho yini? Ngisesendleleni yakho yini? Ngoba phela kumangalisa ukuthi uSathane naye uziveza njengengelosi yokhaya. Uyothi usathi uhamba kahle kanti usugudlukile. Hayi cha kuyenzeka lokho nami kwekungenza. Ngithi ngisahamba kahle kodwa bese ngiyaphawula ngoba kunezinto engiphawula ngazo. Kuthi ayikhona. Mangibuka lokhu nalokhu nabantu sebeqala manje ukusondela kimi ungathi bazenza abangani. Akusibona abantu becebo noma angasho becebela uNkulunkulu kodwa akusibona abantu ngibazela ukuthi bakhonza uNkulunkulu ngokupheleleyo. Yini sebeqala ukuba ngabangani? Ngoba phela uma noma bathi abantu izinyoni zophaphe olulodwa zindizela ngandawonye. Uma sinomoya owodwa sizozwana. Ngoba umoya wethu mawuhlukile hayi ngeke sizwane. Ukuzwana kwethu kungaba khona nje ukuthi mina umntwana kaNkulunkulu ngizamela ukuthula. Kodwa nje ukuthi sibe ngabangani impela kube mnandi sihleke kube mnandi sihlekisane ngento zezo nje ezingenamsebenzi ezingezona ezikaNkulunkulu hayi khona. Hayi ngibone kanjalo. Kodwa abomoya ofanayo bazojabulelana. Bazothokozelana ngoba umoya wabo uyefana. Senawo yini umoya kaNkulunkulu? Ngona umoya kaNkulunkulu yebo uzothola abanye abantu bengakufuni. Ungamangali. Mangabe khona umuntu ongakufuni, awumbheka lowo muntu ukuthi uhlobo luni lo muntu. Mabe ukuthi umntwana kaNkulunkulu, yebo kungenzeka inkingi bekuwena, kungenzeka futhi kube kuyena. Kodwa yikho ke kumele uzibuze, uzifune phambi kaNkulunkulu. Isibuko sakho kungabi umuntu kodwa kube nguNkulunkulu. Hayi ke ngizothanda ukuthi sigcine lapho namhlanje ukuthi 1 amaphuzu ethu ukuzwa izwi likaNkulunkulu wehlele endlini yombumbi la uzoqonda khona izwi likaNkulunkulu la ezokhuluma khona senze isibonelo ngoMose uNkulunkulu akhulume naye esesukile eGibhithe futhi engekho phakathi kwabasekhweni lakhe eyedwa entabeni kanti bekuyintaba le ekhethwe uNkulunkulu ukuthi mase ufike kule ndawo yona ke ngizokhuluma izwi ozoqonda. Sakhuluma futhi nangabaFarisi ukuthi bona balifundile izwi
kodwa abaliqondanga ngoba bebengekho endaweni kaNkulunkulu ngokomoya. Spiritually bebengazingcwelisanga, and into bekhiphe kule ndawo komoya ukuthi bebengayihlambululi kulezi zinto. Bebekhona impela endlini kaNkulunkulu ethempelini, abanye babo babengabanikazi bamasinagoge. Kodwa noma sebephethe amasinagoge bengabanikazi bawo bewakhile ngeimali zabo, kodwa inkinga abazihlambululanga kulezo zinto. Ngaleso sizathu abalizwanga izwi likaNkulunkulu. Likhona phambi kwabo. iBhayibheli likhona, abanye baze balibhalile. NoHerode eyinkosi kwaIsrayeli. Kwenzeka mase kufike izazi zasempumalanga, abantu abaqhamuka ngale bethi ngaphandle bethi hey babone ingelosi kaNkulunkulu. Bezwi babone ngombono ukuthi inkosi uJesu izozalwa. Kodwa manje sebefuna indawo la izelelwe khona. Ngoba uNkulunkulu kunendawo la ekufuna khona kubizela khona. Nalezi zazi zasuka lapho kade zikhona kufanele ziye kuJesu ngoba uJesu ngumbumbi. Konke kwaqanjwa ngayo, kukho okudalwe ngaphandle kaJesu. Uyena umbumbi. Nalezi zazi yikho zabizelwa khona ukuthi aziye khona lazozwa khona. Hayi masifika uHerodi akazi ukuthi umntwana uzozalelwa kuphi, inkosi uzozalelwa kuphi. Usebuza ababhali nabaFarisi noma abapristi, yacisha abapristi nababhali. Hayi bayafika bamtshela bamfundela ukuthi hayi nawe Bethlehem laseJudiya awumncane. Hayi ke sekuyacaca ukuthi inkosi izozalelwa kuphi. Uye wabiza abantu ukuze athole ukuthi izwi lichaza ukuthini. Wena udinga abantu yini ukuze uzwe izwi likaNkulunkulu lithini? Noma uzothola straight kuNkulunkulu. Bona laba bafundela uHerodi izwi abaqondanga mase kufikile inkosi, ngoba asizwa noyedwa kulaba bantu ukuthi hayi omunye walaba kade befundela uHerodi abalandela uJesu asikuzwa lokho. Kubafundi bakaJesu asizwa kuthiwa khona bengumbhali. Asizwa futhi ukuthi kukhona obengumpriest kubona. Akukuthi laba bantu balifundile izwi likaNkulunkulu. Ezinye izinto bazazi kodwa behluleka ukubamba imfihlakalo kaNkulunkulu ngoba bebengekho endlini yombumbi. Khona yini endlini yombumbi? Uma ungekho bekungacebisa ukuthi ngiyakho. Hayi masofika khona uzofika ube isitshe esihloniphekayo. Isitshe esingcwele. Isitsha esithandeka kumninindlu. Isitsha esilungela yonke imisebenzi emihle kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ke sicele ubaba uMabasa asikhulekelele izwi bese ke sihlabelela bese ke sengizosho isibusiso ekugcineni. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga Nkosi Jesu konke lokho sikuzwileke Baba. Yiwe uyazileke ukuthi sizohlangana. Sikhuluma ngelizwi lakho landela namhlanje. Ubani nobani la siphakathi kale ndawo uzwile Baba ngelizwi leli likhulumiweke. Wena Baba uyazile zonke lezi zenzekileke lapha phakathi kale. Ngakuthi wena yiwe usiyazela ku, yiwe usihambela kuphambili kazonke izinto lesizenza kusuku ngesuku. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Sebenza nesimangaliso isuku ngesuku. Baba sicela ukuthi kube wena usihambela phambili kazonke izinto. Namasiya endaweni zamakhaya, namasiya endaweni zakuphambana, uwe ungasihambela kuphambili Baba. Ngegama lakho Kristu Jesu. Amen. Jesu Kristu inkosi.